Nempumputhi izobona. Welcome to Pirates Fans TV. Spethu Beekeeper, another one. Mfethu. Sekujwayelekile kumnandi ezweni. Athi shilo sakusaseka. Ya no, ngicela nje ama brain stand angaphazamiseka wahlale ngaphandle. Ya kuna brain stand umele ihlale egarage. Sizini ukuthi ama brain stand akhothwe izinja. Ya kube mnandi ezweni. Uyabona ama pain. Afike kahle aweke ekudeni baba, aweke ekudeni. Ya ala la kwaNtwari FC. Hey Pirates ife kuphi? Wezwa njengamanje sikhuluma indaba mfethu yokuthi isizini isaqala. So bese sinama cup awu2. Yeah, abanye basalindele 10 years yabo. I think 20 years manje. But I think up after 10 or 20 years. You understand? Bebejabulela hey Pirates iphumile kukefa. I know asinankingi. But into engisho ukuthi la eMzansi stekwa inkwasho. Stekwa inkwasho mawungezwa ifuni mina leyo. Stekwa inkwasho. Sazoba mnandi ezweni baba. Yabona ukuthi babhalele futhi keeper who's here now? Ama sunflower but 57 fans FC. Yeah, letiyadora le. Sizakupha khona ukusina kubajeqeza mfethu, khona ukusina kubajeqeza and banhlaka balahlile bamnandi ke this time and ngiyakube ePitoli ngiyobadonola khona kwa. Yes, ngiyobabamba lena mfethu, lena liyaduma mfethu sibhakaniya thina. Imvula angeke isivimbe nomkhwanaza angeke asivimbe. Lutho. Elethu lelizwe baba. Yeah. Elethu lelizwe Beekeeper. Saturday ufaka ubani? Do you put it uMbuthuma or do you continue with Skomota? I just got a goal today. No, into Saturday is serious baba. uMbuthuma siyamthanda umfana, yes, but ngifuna ukubaqeda nge-first half. Yeah, ngifana ngifaka iGomota amadoda amadala lapha. Kufuneka iGomota lapha mfethu, kufuneka abadlwane lapha. Kufuneka obhova lapha. Izinto mfethu ezizosheshisela labantu. Yeah, ngifuna mfethu uma sithi nje 30 minutes kube South Africa sekunuka inyama. Yeah, kube kunuka inyama mfethu, kube kukhala amalahle nje kanti sifele senzeni ezweni. Yeah, kumele ukhala insimbi zama. Yebo mfethu aniripela ama brain stand. Kufuneka ibrain stand late hayi. Uyabo le ore sport yenziwe ngensimbi yesport brain stand. Yeah, lokho brain stand kwase Shoprite. Kulunga uzokuthenga waya lokho mfethu, funeka ibrain stand yabo le irimi yemoto or irimi yokandakanda yakho ke. Thanks Beekeeper. Bopa. Eshe Bopa.